Umaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele isivini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili Zuzuke sishiya kalolunye lishayile ngehora leshumi nomuvo ekseni asikubingelele ngokukhethekile uma ngabe ke usanda kuvela lolu hlelo kama lami nguthembeka umazondo akacele ngihamba naye ke umanqoba uhlelo eshilo sengibingelela laba abaphuma einkonzweni angithi ngokukhethekile sesithi ke kulona lolu hlelo umuntu nomuntu unohambo lwakhe kanti ke namhlanje sizolalela uhambo lika mama uMavundla Hey wavivinywa uyazi ukuthi uvivinyo uzuyibuza ukuthi kanti lo nkulunkulu yena ukhona yini kodwa uNkulunkulu egcinena bese ke eyayiveza ubukhulu bakhe angageqa amagulo khona umama uMavundla ngishilo ngathi uzosinika yena ubufakazi bakhe niyaphila ma siyaphila ndodakazi amen yeah sembonga uNkulunkulu ukukuthwala nize nizofika la amen nisuka kuphi konjani indawo ma sisuka kwaDukuza hey madoda nila namhlanje endlini zokusakaza sila ukhozi amen ma sitshele usakhula uyintombazane amaphupho bukadunawo ngempilo yakho siqale nje mhla uzalwa uhambe nathi usitshele amaphupho kadunawo empilo yebo ngizalwa umama wakaZondi nobaba wakaNxumalo so babeshadile uma washade intombi then ngazalwa ke sizala ngingowesibili ekhaya sizalwa siba u6 amantombazana odwa alright kutheke sinomnyaka I think ngangino 10 years 7 years ubaba wa divorce uma engazi so sasesikhuliswa ke yes engazi kwakwenzeka phela ukuthi uthenge yabona o sheriff lapha beqhamuke nento konke yabona ngaleso isikhathi so wathola ke divorce kanjalo so sasesikhuliswa ke umama oyedwa ubaba ekhona i-degree of divorce yayithi ubaba kaSondle uma azashona kodwa akaza khiphe ngisho isenti kunalokho ubaba wafuna ukubulala uma sekhula nje kuleso simo sinjalo kodwa iphupho lami kwakuwukuthi nje ngifuna ukuba i-business woman ngangazi ukuthi kanjani awazi futhi nokuthi ihlobo lone business kodwa uyazi ufuna ukuba somabhizinisi yabo eclassini umubuza sasifunde ezikoleni zabantu umubuzo kuthiwa uzoba yini ngicabanga ukuthi enuthisha uMagwaza wangikhomba ngathi abanye bathi bangamaphoyisa abanye bathi ba dokotela basho bathi mesefika kumina Nxumalo ubani ngithi mina ngizoba u-business woman ngizohlala kwi-double story and I will drive imoto yabona into engayazi engishola ukuthi uNkulunkulu uyahamba nawe ngisho nalawo ungazi khona kuyakuthi ingakho kuyakuthiwe asiqaphele ulimi lethu ngoba sikukhulumayo sikuphumiselayo emhlabeni universe yalalela abese kumumatha lokho ukuthi ngesikhathi esifanelekile bese yakudedela kunike lokho kushilo ngempilo yakho iBhayibheli lithi ulithelo zolimi lakho so umunjalo uhlala uthi ngiyafa ngiyahlupheka kuzoba njalo because uNkulunkulu uyaprofeta usuyakhula ke ma uyafunda uyafika kodwa kumatriculation yebo ma ngiyafika kumatriculation ngiyadlula futhi nakhona kumatriculation kodwa sengiyayifundisa because uma usebenza egarage yabo so la sebenza khona angithi ngiyakhumbula ukuthi kwakuneyindlame nina ke madodakazi nazi kudala kwakunodlame so njengoba siba u6 ekhaya sawele ekuthenini sishiswe kukhona igas yaqala uNkulunkulu esithwele siba u6 cabanga o10 years ungashisa ingane engo10 years o5 years o6 years o2 years ushisa leyo nto kodwa uNkulunkulu wabamba igas ukuthi ingaqhumi ngoba sasibheka ngayo kodwa indlu yashaya phela yila esaqala khona ukubona ukuthi uNkulunkulu uyathwalana so saphuma ke sinqunu sayohlala ehlathini sahlala ehlathini for iminyaka ewu3 sihleli kwimi
ngizothi itende iqhokofanyana itende melini izulu nje siyabamba so kwafaneleke lapho ngihambe ngiyosebenza ngilekelela uma wami ungakanani ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi ngina 18 years yes ngaleso sikhathi ngina 18 years nga register intake ngaqala ngafunda ngiyayifundisa manje ngiyahola ngiyafundisa nodadewethu ngiyabafundisa okay samba lelo hambo ke lokuthi sihleli nenyoka la esasibhace khona asiyona njalo inhlangano ethize sashiswa nje inkosi ifuna ukuyiveza and uma sesihlala lapho inkosi ikhulume nami ithi hamba uyothethelela laba banishisi next door nje saqala umawala osisibambala kwafanele ngihambe mina ngiyolala endlini ukuze ngikwazi ukukhuluma no next door sibuyele endlini ngoba sihleli lapha sihleli kahle so ke sahamba forgiveness sahamba saya lapha mengifika lapha ngafike saxolisa Matthew 5 verse 27 inina enoniwe kodwa futhi inini niyoxolisa lithi sheshe ubuyisane nolwa nawe kushizwe uthini uma ngaleso sikhathi uma wayese neenga ngaleso sikhathi kanti nami ngikhula nginayo uyacabanga uyongena emshadweni ungena nezinto ezinjalo ukhule angithi ngisaya lapho ekutheni okokuqala ubaba unishiyile bahlukana abazali so ke lokho kungenza ukuthi ukuthwale ngenhliziyo mhlawumbe nawe usuzeke wakho ngiyamzonda ubaba ngiyamuzonda and nje yonke into engiyenzayo angisayenzeli mina sengenzela ukuthi ngifuna ukubatshengisa ukuthi I can do it ingozi ke le ngifuna ukubatshengisa ngoba uend up ungayiphili impilo yakho uphila impilo yokuprovela abantu ukuthi unext door wami ngifuna ukumtshengisa so ke nami nganginaleyo problem ngine anger ngizonda ngisho aunt ngoba anti batho babo seshonile o anti bami bavele badla yonke into bashiya singenalutho bathi okabhuti wabo so ngizonda nje so inkosi imifika phakathi kwami wena unenzondo awuthetheleli yanginikeza uMatthew 5 verse 27 sesaya lapho kuMatthew 5 verse 27 ngifuna ukubheka ke ngesikhathi usugana mawukana neminyaka emingaki 26 27 kwakunjani uma ungena emshadweni wakho ngangazi ukuthi ngilimele mfethu ngikana ngiunderstand mfethu ngangazi ukuthi ngilimele ngalendlela ukuthi ngiyabazonda abantu besilisa ngalendlela le ukuthi ngiyayizonda nanempilo yokuhlupheka ngiyayizonda ngoba sahlupheka yabo ngiyayizonda nje so ngenza sho ukuthi laba odadewethu abangilamayo abangayizwa lento thina nodadewethu esizile phambili so ke ngingena ke ngilimele nje kanjalo ngitshela ukuthi ngiright kanti nami ngingena kumuntu ongekho ready ngomshado obiziwe naye ekhaya kwathi usumdala manje sekufanele ushade yabona ukuthi akuyona idecision yakhe and nami njengoba ngijola naye ngisalokho ngithi lalela ngicela ungishade so wena umfakela ingcindezi isekhaya unencindezi nawe futhi unezinto ezicindezelayo zokuthi ngifuna ukuprovela laba bantu ukuthi I can do it yes so nje imess injalo mengifika lapha nami nginobomvu bami naye unobomvu bakho ashonelwa uma wengane yakhe ayemthanda then uma esehlangana nentombazane mina usezofuna ukuvala ispace imshado eminingi ngibambeke lapho izofuna ukuvala ispace saloya kanti awukwazi ukuvala ispace somunye umuntu awukwazi so sishada nje kunjalo the first day ngishadile mina ngiyazi lento ekuthiwa icuddling ngoba umnyeni wamavelo wami oyilalela no cousin mina ngisho first day angithi phela akayazi lento yokuthi ayikho la kuyi ka TLC yes ayikho kuyindaba yomshado uyabona so uyena wazi ukuthi nje siyathandana sisi right the first day kade ngishada ngalelo langa nje ngawasha amabhode mfethu kwaze kwacishe kwasa ngalekelelo anti wasemzini wathi hey musani ukuhlukumeza ingane angithi kuthiwa kufika umakoti kanti akuyena umakoti ngiyindodakazi so mekufika umakoti kuyagqelazwa ke umakoti wazi ukuthi umshini uyabona umshini oyishintshayo automatic yazambe yebo
Wow. So Kukhona ke kodwa isikhathi la kwafika khona kwabangcono emshadweni najwayelana. yes sikhona kwabangcono kodwa noma kwakungcono sasinalento yokufundana siyashayana la hayi ukushayana ngezandla ngamazwi uyabona angithi yena ukhuliso ubaba ufuna ukuprova lento kababa wakhe ayisho kuye uyabo ukuthi umuyindoda wenza kanje umuyindoda ayisekho le nto ukuthi indoda imiganile iyabashiya bakuba elithi uyabashiya bakuba namathele kumfazi so now iverse verse ukuthi siyathathwa siyiswe ngala kanti ngala kuthiwa sishiwe size ukuze sibe munye so asikwazi ukuba munye ngoba inhliziyo kamnyeni wami ikubantu bakubo neyami inhliziyo ikubantu bakithi so sizoba kanjani munye saqala ke lapho kwesangene inkingeni ngiyakwazi nje ukuthukwa kuke kuthiwa nje ngi-useless useless kushiwo njalo ngifike nemoto manje lo akanayo imoto manje kodwa ngi-useless ngunkosikazi ngiyakwazi nje ukuthimiselwa ngamathe umuntu okulande ekhaya enwaqala wathemba kuye ngiyakwazi nje ukutshela ukuthi awurizini uyahlanya ngaleso sikhathi ke ngizela ingane nami ingane engizele bathi I brain damage so konke kukumbi bathune autism bese ke kwaze kwafika la kuthiwa u brain damage ngeke eze kwazi ukwenza uyacabanga ukuthi ushadile nansi nengane uhamba ama cycle uhamba odokotela nansi nendoda nayifuna uperform umina ngake ngatshelwa ukuthi uganela abakithi uganela uma wami fanele ubheke uma wami nobaba wami mina ukuthi ngihleli kephi akufuni wena lokho wow mangabe usuthola ke lo mbiko wokuthi umntwana ubrain damaged upho baba khona uyalokhuza kodwa nihamba naye la kuma psychologists busy semsebenzini busy nje so uhamba wedwa lonke lelo hamba ngedwa ngili and ayikho into ebhlungu njengaleyo lapha abantu enabalikhuluma iqiniso kubhlungu utshelwa uhamba unikezwe imithi wenze yonke into uma siqedile ngiqale waqala ukukhuluma na 5 years eqala nje ukuthi mama ena 5 years bese yama nkosiyami ngihamba naye uye loyo le ndoda le ibhoboliana leli isigora lesi sidlala irugby yes hayi ma uye lo okwakuthiwa lokwakuthi ngekahambe akazukukhuluma akazukwenza lutho na wow lelo Khosi FM uNkulunkulu esimthembayo unamandla siyambonga uNkulunkulu uJesu aw Jesu wethu okay so njengamanje mina ngibone insizwa la ngangena impela ngayibingelela athi awumfowethu uyangibingelela back nawe yazi yangihaga insizwa yes ile kwakuthiwe ibrain damage yes okay wow now sizoya lapho ekutheni pause sekwazi kanjani ukuthi azenzele izinto kodwa ngithola ukuthi ngalesikhathi usanda kuthola umbiko ukuthi lo mntwana unesimo esikanje sokukhubazeka nakufuthi usuyithwele ngithwele lentokazi ke iyo leyo kwathiwa inembobo enhliziyo yes lokho ngikhaga ngathi wazi wamuhle yes hayi boma kwathiwa ke la ngesikhathi ngisahamba zonke sengihlanya ngake ngangena na kwi bipolar musu ukuthi sengihlanya awunesimo awunokhwantalala awunencindezi angithi phela ugcina usuthwala yonke into ingqondo ingasafunction kahle nganginola Jesu angimthethisa lo yabhuti cha ngisho lo engangane kuyo ngangimthethisa ngangibuye ngibonela ilanga kodwa inkosi isingisizile uJesu sengisizile ngabona ukuthi nami nginesandla kuyo yonke nje lokucollapse komshado ngoba phela kuyinkinga umuntu ongakwazi ukuyibona ukuthi nami ngonile so ke asibuye ma nawe uthola umbiko othi lo mntwana komthwele naye engathi unenkinga kusuka phi lokho and isivaleka kanjani ngoba nangu phela intombi endala nayo ntokazi nje impela konje ngithini uyazi ngesikhathi ke ngithola ukuthi unenkinga ngithola wazalwa ena 7 months kusho ba iprem yes all right uma ezalwa ena 7 months angithi ngihlaselwe isifo lesokuthushukela so ke uma ngihlaselwa isifo sokuthushukela
ngithukuthele nginesifo kuthiwa ushukela ngiyopha uyehla uyenyuka wenza njani wawunyuka ngalendlela le okay. So ngiyopha uma ngopha sekuthiwa ke manje sekufanele ngihambe ngiyokhishwa isinye the day kwakufanele ngiyokhishwa ngasisinye kuficakala ke ukuthi ngikhulelwe Nkosi yami ngikhulelwe lo sisi so ke ayike kulindweke yo nakhona ukuthi azazaleke I don't know kanjani ngendlela babesho ngayo ukuthi khona oma fibros khona uyabona nje yonke nje leyo nto khona nama cells e cancer esinyeni siyabona ukuthi usungenwa i cancer ngendlela owopha ngayo so kuhlangahlangene nje uma ke ngikhulelwe ebese ngiyamteta ke udokotela bese ethi ngicela ukumkhipha ngo7 months because isimo sakhe asikho right uvuvukela umntwana eswini so ke amkhipheke umemkhipha ke ayike sihlale esibhedlela I don't know how many months ehlele kwi ICU enembobo nje kwaphuma kwa ICU ngahamba ibhedlela enembobo kodwa uJesu enamandla nangu namhlanje kwadide kodokotela ngimphindisela kwathiwa hayibo kwenzeka kanjani ngathi nami angazi kodwa uJesu uhealed kuze kube manje nangu uyambona iyamhlupha inhliziyo manje akazalale ngisho esibhedlela after 0716136667 ngakhuluma nathi nasenkundleni zokuxhumana Mlelo Khoza FM silayeleke uhambo lika mama Mavundla hamba nazo lezingane khuluma ngazo namhlanje uNkulunkulu esimthembayo uvela ungazi ukuthi uzomchaza umthini uma ngasuthi uyamqala Mlelo Khoza FM asidlulise nazi imakethe abeseke siyabuya sizobheka manje la khona umama Mavundla uNkulunkulu esefika ikhuluma kuye ukuthi ke ukuze sisizakale kulesimo sakhe nako kufanele akwenze and uzokukhumbula Mlelo Khoza FM ukuthi kusukela liqalile uhlelo sikhuluma ngempokophelo sikhuluma ngokukhuleka sikhuluma ngokuthi uma ukhuleka ukhuluki nje kuphela kodwa ke ukhuleka ngokukholwa nangethemba 28 minutes after 11 o'clock ekseni mangabeke usanda kuvela umsakazo wakho sihleleke nomama Mavundla lasilaleke uhambo lwakhe owekade ke ethole umntwana ukuthiwa ke nohlobo lokukhubazeka oluzokwenza ukuthi noma bengifuna ukusebenzisa igama elithi oluzomthiya ekutheni enze izinto lezi mina nawe esikwazi ukuzenza ngisho ukukhuluma kwakuthiwe nje into angekaza kwazi ukuthi ayenze ukuhamba ukurezina ukwenza yonke lento le ungayicabanga okwazi ukuthi uyenze kepha namhlanje nangu uhamba naye la endlini zokusakaza right waphinde futhi wathola umntwana wentombazane naye kwazothiwa unembobo enhliziweni nakho hamba nakho la kula studio ma angiyazi mina le ndaba yakho impela ukuthi thiwani nawo asibuyeke ngani ngoba ayiphelile phela inkinga ususesibhedlela uthi kunomzuzu wakufikela lapha la wazwa khona an audible voice likaNkulunkulu izwi elizwakalayo uthini ngo and ulethwa yini esibhedlela ngaleso sikhathi ngavele ngahlaseleka ngagula ngamilwa amathumba la kuma tonsils angazi noma ngizothi amathumba noma yini kodwa ke bese ke ngivele ngiyesibhedlela mengifika kudokotela athi udokotela ugula kakhulu udinga ukuyesibhedlela mengifika esibhedlela dokotela bezame enkosami kusho ukuthi lento ayiqhumi ayenzi lutho kuphela ngizwe ubhlungu ngisahleli lapho kwafika izwi lathi wena uma ufa manje ngeke ungibone wena uyahamba uyesihogweni futhi angikwazanga ukukhuluma nalo noma nguliphendula kodwa lalingitshela nje ukuthi ngendlela enginenhliziyo embi ngayo angithi mina ngithi umnyeni wami onenhliziyo embi because umnyeni wami mina kangondli sekuphele ngisho 10 years ngingenile emshadweni angikwazi ukondliwa angikwazi ngifuna ukumbopha ukuthi ngondla so ke ngiyasho ukuthi le ndoda inenhliziyo embi yangishiya nengane ifile esibhedlela olamalo washona washonela eswini so kwafanele hanje yokhishwa wangafika ngisho nangosuku olulodwa ukuzongibona esibhedlela manje mina ngibala zonke lezo zinto ukuthi unenhliziyo
unenhliziyo embi uheartless hayi ithi inkosi yimi enginenhliziyo embi ingitshela esibhedlela ngiseyinhlungwini kodwa ngase ngenza isivumelwano ngathi ngizohamba ngiyoxolisa ngathola ke lelizwi ke lalithi ke uma ke ubuyisana nolwa nawe inkosi yakukhulula kulo lelo tilongo tsuku uboshwe kulo ngoba ienga nolaka usuku uboshwe yilo ilone likudirector ukuthi kukhuluma manje dinwa manje khala manje yonke leyo nto leyo inkosi yangikhulula lapho ke ngisesibhedlela yathi angihambe ngiyoxolisa ngonaka ngiyoxolisa ku husband wami okuyena okulimaza yes ngingonanga but because wena umbambelele liqhubu leli aligcini ngokuaffecta yena kodwa lilimaza wena kakhulu lilimaza mina kakhulu ulaka nje lilimaza umuntu alimazi labantu osuke ebathethise mina ekhaya ngase ngisatshwa ngithi manje nginezimo ngiyathetha ngenza yonke into inkosi yathi angikwazi ukuhlala enhlizweni enolaka nethethayo uNkulunkulu ehamba nomuntu kunezinto uNkulunkulu ayikhipha kumuntu akhule ngazo wangikhipha inzondo ngathi ngibuyele ekhaya ngafika ekhaya umnyeni wami kade engazile ukuzongibheka esibhedlela yafika athi inkosi hamba oyithoba ngafike ngayithoba uNkulunkulu ngafike ngathi ngiyaxolisa mwelasi kukho konke ngikwenzile hawu uyazi isimanga uyasazi ukuthi kwenzakalani kwashintsha ukuxolisa kwami kwawuyena uthi uyazi mina engonile for the first time kade sehambe 8 months engeke ekhaya ngiyezwa nokuthi umshado wena ubuya le enkantolo hey 5 years silele angithi manje khona abantu abangakukhulumi lokho abathi ayisi right cha ngiyakukhuluma ningixolele balala awuna feel 5 years silele iqamelo silele embhedeni owodwa kodwa ngeingubo ezihlukene saze sagcina sesihamba ubaba eselala kwelinye ikamera kodwa siphuma endlini eyodwa angithi uyabona ukuthi abantu bathi hayi laba abantu bayathandana siyahamba ngeinqola siyothenga kodwa endlini mesibuyela silala kwelinye ikamera omunye for 5 years 5 years and uNkulunkulu angise sibhedlela ngaleso sizathu ngabuya ke ngaxolisa umshado sewuphelile inkosi yathi inkosikazi thoba uyaqala nokumuzwa ekhipha leli gama elithi ngiyaxolisa ha ngiyaqala nokuthi ngibizwe ngonkosikazi mina bani kasho ukuthi inkosi kanti si prepare yena ngesikhathi mina ngiyithoba iprepare yena ukuthi naye axolise kimi yeah so ke kwabhudluka kanjalo ke lo ngiyabhudluka ngisegatini ngezwe ukuthi kunento ekhona ngakwazi ukukhuluma ngaqala ke ngaxolisa kumnyeni wami cha angixolisela ukuthi ungenzeni ngixolisela mina ukuthi uma kukhona konke la angithi vele nami kwakukhona ngangimtshela ukuthi uhluleka ngisho nokufaka iglobe ubuka nje ashila ama globe uyahluleka uyindoda enjani into yaziyo nje i-cellphone usingene ekamereni uhleli kweyakhe i-cellphone eyami uyabona nje ngimtshela wonke lamagama okwahluleka uyazi ngikunothisa uma nobabili nilimele nalomuntu ndikushilo futhi mangabe siqala ukuthi ningene vele nilimele nobabili so ayikho enye into eniyaziyo ngaphandle kokulimazana ayikho but manje uNkulunkulu usekhuluma kuwe uthizana uzohamba uyoxolisa yes and uma ufika uthi uyaliqala uxolo lwakho uyaqala ukubeka udaba lakho kuthiwa wo kahle yimo sephutheni saba njani ke isimo emveni kwalokho sa right unomngani wami engangizwana naye owakwafika ekhaya nje isimo si right wasifica sihleli nobaba e-sitting room wadlula wayekhishini wabuya wadlula angithi uyasazi ukuthi siyalwa uyasazi ukuthi asihlali ndawonye umebulo wafela ukuthi ngicela ukubuza kwenzekeni ngathi uJesu restore umshado akekho munye and naye umnyeni wami wazizwe inkosi ngaqala ngambona manje ubaba inkosi yangifundisa ukuthi angibonge umebuya nesinkwa kala ngithi ngangabonga ngathi hawu esitolo nje ungafica isinkwa nje sodwa nje uthathe sona isinkwa nje sodwa nje uvela uthatha isinkwa nje mina ngiyogrosso plastic kodwa manje ithi inkosi bonga ngisho usawoti imini engenze njalo imini engimmise kanjalo akha mina ayifuna ukukhipha lolulaka kaphulukisa abaleli bokhoze FM bacela ngene live ku Facebook so sengenze njalo bafuna ukubona
Ntombazanyana awusinikanga mama kamabo. Lo Bayigama lakhe. uLerato. Ilasbon. Yes. Luthando. Yes. Lerato, okay? Nangu Lerato. And then ubhoti yena ubani? uAyanda. Uayanda, nangu Ayanda. So ke bayababona aba live ku Facebook at Thembeka. Zondo Cele uLerato uAyanda. Sibabaza nje ubukhulu kaNkuluNkulu sihleli naye ke umama uMavundla la endlini zokusakaza. Okay? Sizobheka ke imibuzo noma ke Paula kwenu kungekudala nama voice notes enu ku 0716136667. All right, kufika kanjani ke manje kuthena uAyanda usiyakhuluma kade kuthiwe ubrain damage uvela hleka umama ombuza le ndaba. Kufika kanjani? Uyazi into eyinkinga ukuthi thina siyamkhola uNkulunkulu kodwa asimazi. Esisho ngegama sithi siyamkhola. Uma senza izinto ezinkulu sijike simangale thina. Jike sina usibona ukuthi yazi asikaze siqale simkholo. So inkosi umisilapha ngibuya kubafundisa abakhulu ngengimention abanye baphuma phesheya ngibuya emasontweni amakhulu ngibuya kumafutha ngibuya kumanzi ngibuya kuyo yonke into ngifuna impilo yakhe ngizama kodwa ngicela ukuxoxela the day inkosi izambula kini yes ngiyakholwa kodwa nganginenkinga ukuthi uJesu ayingazambulile kini the day ngiqetshululaka the day ngiqeshula ukuthukuthela the day ngiqetshula inzondo kwalashe kwalo ngamuzwa ngangisesontweni ngihambe naye ngamuzwa esukume esontweni wahamba waya phambili wafike wabingelela for the first time ekhuluma into ezwakalayo first engabekwanga zandla first time ngathi mengithi hayibo ngathi ayingizothula ngithi akakwazi ukufunda angithi akayanga esikoleni nje ubumbona nje akayanga esikoleni ngoba phela wawutsheliwe ukuthi vela ayikho into azokwazi ukuyenza hayi ngaforsa ngenkani ukuthi ngimise esikoleni ngabizwe ezikoleni kwathiwa hayi ayikho into esingayenza la ibrain ayikho yazi ukuthi kubhlungu kanje ngaphuma ngikhala kodwa ngicela ukuxoxela ukuthi ufunda kulezi izikole lezi nakhona kulezi izikole lezi la okuthiwa wezandla kuthiwa hayi nakhona ngeke simsize ngalutho lana akukho kwasho ukuthi umuntu wecebo likaNkulunkulu umuntu ngokaNkulunkulu yebo dokotela bakhona kodwa bazosilekelela nje abasibo uNkulunkulu ndodakazi yami zikhona izanusi kodwa sibona uNkulunkulu asibona uNkulunkulu bakhona abanye abantu kodwa babo yazi ngisho abefundisi bethu ababona uNkulunkulu uNkulunkulu wangenza ngidlule kubefundisi ngibheke kuJesu hey ngavele ngawuloya wesifazana owayenomopho wathi hayi indaba yami neappointment noJesu kuphela wavele welulela isandla phezulu kwalengane Nkosi yami yakhuluma yafundizwi yafunda iBhayibheli hayi mina ngisho ukuthi mangase uthamba uyovula izayi izokuvulela kodwa ayikazi esikoleni ila ngifunde khona ukuthi uNkulunkulu uyakufundisa yakwazi ukwenza ithi iya driver chabo iya driver ma yes iyaswapha ngekhadi ihamba iyothenga njengabantu bonke yenza yonke into iyasebenza iqashiwe imisebenzi hayi mina ngikhuluma ngoJesu okwazi ukwelapha umuntu yazi ukuthi ngivele ngingazi ukuthi indaba yakhe impela ngizoyiqala ngiyigcine phi ngiyiyeke phi manqoba asiye kubona ku 0716136667 sanibonani meme khosini sanibonani yathemba ni right yo futhi ngiyaqala nje ukulalela le show ngoba kamhlanje ngiyangisontweni ngiluvile ngithi i-testimony kaMama ngivele inwele zami zithi qhushu ushizimele zami ziyabaleka ziyadonseka njengoba ekhuluma isha amandla kaNkulunkulu vele ngithi awu Jesu into ayishoyo ukuthi ngiyibona la kimi amandla kaNkulunkulu yo hayi cha Jesu uyaphila hayi siyabonga bonga amandla kaNkulunkulu yo inwele zami nomzimba wami kusho uba kwenye ilevel usho iyazwakala into ayikhuluma ukuthi i-testimony yakhe iqiniso iyashaya la kimi cabanga ngiwumamelo eGoli ngiyabonga siyabonga Mnelo siyabonga mkhulu amen hey sisithembeka zondo noma Mavundla hey ngizwa amandla
Hey sikhonza uNkulunkulu ophilayo bangcwele. Ha, waze wasiqinisa mama ukuthi uNkulunkulu uyahamba nomuntu. Hey ivangeli lakho liyasiphilisa mama, uNkulunkulu akugcwalise njalo. uNkulunkulu akugcwalise. Siyabonga sisithembeka. Sizwa amandla ngisemsebenzini ngizwe into yaphezulu. Hey waze wasibusisa mama Mavundla. Yasiphilise emoyeni. uNkulunkulu akwenze kahle mama, siyakuthanda. Muzwakazwa neDavidton. Amen. Amen. Ayibonga inkosi, angibingelele ukuthembeka zonke nangumama Mavundla lapha estudio. Siyabonga kakhulu phakathi mama Mavundla, uJesu ehamba nawe ezimeni ezimbi nezinkulu ongeke ngacabanga ukuthi khona ongasizakala kuzona, kodwa uJesu emuhle esimkhonzayo wakusiza kona konke, usazoqhubeka futhi akusize. Siyabonga kakhulu umama uDuma eChesterville. Amen. Sawubona sithembeka noma lapho. Hey uNkulunkulu mkhulu, uNkulunkulu mkhulu. Ukayithatha into engelutho ayenza into ekhona. Siyabonga nje isitori sama siyasikhuthaza thina sisebancane sisazohlangabezana nezinkinga ukuthi uNkulunkulu uyakwenza. Ushintshe abantu bazibuza ukuthi udlule kanjani esimeni nobo ukusona ngaleso sikhathi. Ngiyabonga umani unesentokhawo. Sitheka uhambo noNkulunkulu. Angibingelela sisithembeka nezihambeli zakho lapha estudio. Hayi siyaluza Nkosi yami uhambo lika mama. Cha, engikufundayo nje mina ukuthi uNkulunkulu akayilahli into yakhe noma ngabe abantu bayihlulela kangakanani emhlabeni. uNkulunkulu akayilahli into yakhe uma nayo kuze kube sekugcineni. Cha, siyabonga nje kuningi esikufundayo. Kwangathi nje uNkulunkulu engahlala emnakekela njalo. Aqine nje uNkulunkulu amupha ukuphila nomndeni wakhe. Ngiyabonga uSithamo ngubana lo ichopha lendalo ngila eGoli eJimistini. Dankie. Ngiyabingelela Thembeka, ngiyabingelela Amazondo. Ngisilalela istory sama. Okay, ukhuluma noNikho kwaSipuna la eMlazi. Ngisilalele istory sama. Ngifunda likhulu nami into engihlezi ngisho kubantu ukuthi akubuyiselwe okubi ngokubi and konke kunesikhathi sakho. uNkulunkulu uneplani ngomuntu, uyazi ukuthi ukuhleleleni la ekuzwisa khona ubuhlungu usuke eqinisa ezokujabulisa egcineni. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kumlaleli Ukhozi FM. Ngizofunda nje ambalwa, angithi nithe angene live ku Facebook. Ngizofunda ke ambalwa ukuphawula kwenu lapha. Yawubusi wakashezi uthi ke na awu amen mama uMavundla. Ngiyanizwa impela ke Thembeka engikufundayo nje ukuthi ke okaJehova akanqotshwa neze. uNkulunkulu ke akabheki ukwenza kwethu kodwa ke ubheka inhliziyo yethu. Kuningi mama uMavundla, siyabonga kakhulu ukusikhuthaza singomama nathi ekuhle ke ukuxolela ukuzihlisa ngilake eBakersdale eWestern area kusho ke ubuyi wakwashezi. Kanti ke uZekani Shangase uthi kena Exodus 14 verse 14 uthi ke uJehova uza kunilwela nothula nina nanoma ke uSathane eveza siphi isimo. Ukhona ke uNkulunkulu ongumlamleli othembekile kwabamethembayo, uyithemba labo bonke abamethembayo. Thembisa Sma uthi kena kwaze kwanzima ukuba umuntu nje woniwe ubhlungu ubaba wakwakhe omakhelwane ukuthola ke abantwana nabo futhi abangekho ke empilweni enhle. Umnyeni wakho ngapha kuphinde ke futhi kumele ukuthi uyoxolisa. Ayi kuningi kodwa ke Thixo ungumelusi wakho, malibongo ke igama lakhe. Usiya Mnomiya uthi ke na amen sisithembeka. Uyazi ke ngibona ukuthi ke uNkulunkulu unecebo ngomuntu wakhe. Lenkulumo ke inamandla uthi ke angibonge kakhulu. Kanti ke siyagcina ngalo Thandazile babaza nje ukukhulu kaNkulunkulu uthi ke awu uhambo lika mama uMavundla uNkulunkulu khona futhi ke usho ngomlomo. Uma usho ngomlomo wakho ukuthi ke umvuma ukuthi ke ukhona phela ke uyayibona imphumela. Mama Mavundla sinjani isimo ekhaya njengamanje? Si right. Khamba kahle konke. Awusho ukuthi konke khamba kahle ngoba nakho wezwa loya owesifazana owayibuzwa kuthiwa kunjani wathi konke khamba kahle. Si right. Amen. Si right. Amen. Ku right nje konke.
Uyazi nengiyithanda kule nkulumo yakho uthi uNkulunkulu ungamazi. Yeah. Umkholwe futhi. Kodwa uma ungamethembi, engazambulile kuwena, awukwazi ukubona imisebenzi yobukhulu bakhe. Ngeke angithi Thembeka nje u2 minutes ngiyagula futhi nginjalo mina nginoshukela nganginoshukela ngishilo ngathi ngangopha then uma sengikhulula olakini ngakhulula inzondo ithi inkosi lapha na kwizaga 4:23 ithi kukhona into ongayigcina kodwa gcina inhliziyo yakho ngoba ilapho kuphuma khona ukuphila. Now uma sengibuyela kudokotela wami ngoba ngase nginodokotela wami ongihlolayo inkosi singikhululile manje sengiright nobaba sekhamba kahle ekhaya uyabona nasekhaya ngisayithethisa ingane nasekhaya ngisathetha Andinazi ihamba nawe zonke zikuphelezele kushuthi ziyamthanda uma. Yes ngisisengisiwe sengenza amajuti sengiyingane ngumntwana then inkosi yalapha mina kushukela Nkosi yami. Yalapha mina kusho ngathi ngiyaphinda lothi udokotela usebenzisana kanti sekwehla amazulu azongelapha yangilapha nakumopo angophi nje manje Uthe wazwa diagnose na ngebipolar. Yebo ngiright ngaphulukiswa yini inhliziyo ithi inkosi nje gcina inhliziyo yakho uyifaka imiyalo yami kuphela. Uyazi namhlanje ngiyakholwa babethu odokotela kwesinye isikhathi lezi zifo lezi ezimbambezelo chronic babambelela entweni onayo ngaleso sikhathi okusho ukuthi wena inkinga yakho yayisenhlizweni zafike zathola indawo yokubambelela zasabalala kodwa ke kuthe uma ngabe ukukhulula inhliziyo kwasho ukuthi yona ebikade isource yazo zonke lezi zinto beyinamathele kuyo. Yebo kwase ke kutholakala ukuthi kubhodloke konke kubhodloka konke siyaphila nje nampa bayaphila mangase uyababuza ukuthi hayi unicine nini ku DR bazokutshela ukuthi eyasazi asazi babe sebancane kodwa inkosi yasihambela uJesu kuphela uthi xolela lokonile mina ngasizwa yilokho uthi sheshe ubuyisana nalo okonile hayi nalo wena omonile lo okonile uyabona bese thamba uyoxolisa uzokhululwa bese ethi shaya sengathi abanye bakhulu always sithatha isihlalo sokuba isula hayi sokuhlakanipha. Asibonge nje mana kumama Omeida Buthelezi ngiyazi uhlala enqoqa niwo mama anqoqe nizokhuluma ngazo lezi indaba lezi esikhuluma ngazo namhlanje asimbonge nje naye uNkulunkulu emambulele le ministry yakhe ukwazi ukuthi ahlanganise abantu besifazane. Yebo kakhulu sisi kakhulu lo yamuntu wesifazane uhambule thobekile iyona ke inkonzo uNkulunkulu ayifuna kumuntu ukuthobeka bese yayimbula. Okukhulu kakhulu ma ongathi ukufundile kulolu hambo lwakho noNkulunkulu. Okukhulu kumesapho uNkulunkulu. Out of all uthi kuba khona ukuhlakanipha uqala kokuhlakanipha ukumesapho uNkulunkulu. Ungenzi ngoba ngisho umkhuleko Thembeka ngisho umkhuleko sithandwa sami awukhuleki with prayer unokuzidla uyiqhenya uyabona kodwa ukhuleka umesaba uNkulunkulu azembula ukuzehlisa nje mina Thembeka ekhaya ngumntwana nangunqabakazi engakutshela ngumntwana ngiwasha izitsha ngihambe ngelinye ilanga inkosi ithamba uyoshumayela lapha ngibuye ngiwasha izitsha ngishanele igceke so ilento yomntwana uNkulunkulu uyabufuna lento yokuthobeka avela uJesu. Ngifuna ukuzobingelela la kule radio sisazobingelela futhi na ku Bot Ayanda le radio kunjani isithando sami? Yaphila. Uyaphila. Yeah. So ke usaya nje sibedlela ngenxa yesifo senhliziyo? No, I don't know more. You don't know more. Uyafunda? Yes. Ufunda besithando sami? Okay, ungasho ukuthi ufunda kuphi kodwa ke wenza grade ba? Grade 7. Grade 7. Khamba kanjani esikoleni? Hamba kahle. Awunankinga nje nasegazini awuguli indawo. No. Angithi phela thina siyabantu siwo Thomas sikholwa ngokuthinta amanxeba manje abalalela bakholwa bakithi le ingane ikhona la e-studio njengabanje but ayand ngicela nawe uzobingelela kubalaleli bokhozi FM so ke lo bekade kukhuluma ulirato lo bekade okwakade kuthiwe unembobo enhlizweni kodwa ke isimanga ukuthi wagcina nje ukuhamba odokotela labo benhliziyo esesemncane kodwa ke namhlanje useyintombi endala sawubona but ayand Ninjani? Ay siyaphila bhuti wami. Siyaphila nathi. Saze sajabula ukukubona namhlanje umsebenzi emihle kaNkulunkulu. Jabula mina. Wow. Ukakutshene kodwa uma ukuthi kwakuthiweni ngawe uzalo. Bengitshene.
Kuthini kuwena mawuyibona bhuti wami? Ukwazi ukwenza yonke into kwakuthiwe ngekuyenza. Umusa, ngibona umusa kaNkulunkulu. Hey, udlala irugby? Ngidlali gym. Uyilolonga nje. Wow, siyabonga kakhulu but ayanda uNkulunkulu abe nawe bhuti wami. Anyamo. Amen. Wow, ma. Siyakubongela, siyambongela ubaba. Sanibongela nje nonke ekhaya ukuthi nimthole uNkulunkulu, nimthathe futhi njengenkosi nomsindisi. Ngani ngoba sinako ukuhamba singabantu sizihambele thina. Kodwa ke kunomehluko mangabe sisihamba nomdala wethu. Yes. Angithi kufanele avele Thembeka khona la athi khona mina ngilihawu. So uzoba kanjani ihawu kuyithini esihamba phambili. Khona la kufanele Thembeka avele kuvela uNkulunkulu kuyo yonke into. Ngisho ukuthetha mina wangikhulula ngisho ekuthetheni. What listen. Bayezwa mama bathethayo yekani ukuthethisa amadoda, yekani ukuthethisa ingane, yekani ukuthetha nje nasesikoleni khona abantu abangothisha bavele bethe no lonto ibanga isifo kuwe ugcina une high blood pressure ugcina unokuthi no inkosi ihlala la kunokuthula khona. So uma nje uthetha usuke ngempela ithi yeke ukuthetha ithi phuze yeke ulaka ngoba ulaka lihlale ezifubeni zeyiwula angithi ulaka ligulisa umuntu. So ke nje ilokho bomama mina ngicela abantu besifazane ngiyabezwa abantu besifazane ake siyeke ukuthetha. Ake siye ukuthanda le inkinga sezisihaqile yeka ukuthetha. Asiyekeni mfethu ngisho ubaba mina ngiyikho ngithi ngike ngangondliwa for 10 years. 10 years ngihlala naye endlini. Ngithetha kungisizanga. Kodwa uma the day uyeke ukuthetha. Ukuthayiza mama Mavundla ku TV. Yathi yavele yamela ngisho ekhaya lami sebeyazi ukuthi uma siyakwazi ukuxoxa naye. Angithi ngize ngitshela into ukuthi buka nje wena useless. Iyabona lamagama amancane lithi iBhayibheli lami uma siwakhipha sithukuthela sikwazi ukwabuyisa. No. And ma kunokunye okushilo la kade sikhuluma nawe eceleni ukuthi enye into ubhlungu abanga esingakhulumi ngabo ilobo khamba counseling. Yebo. Yebo inhle and siyayikhuthaza kodwa futhi kunokulima lokuba khona ngani ngoba lapha kuyogubhululwa izilonda zeminyaka nokungazi ukuthi unazo. Unikeza ithisha emva kwalokho. Unikeza ithisha kuthiwa sula. Cha ku right yebo bengaya kodwa ngahamba. Akungisizanga Thembeka ngoba nganginikeza ithishu nami kuvele kuvukele zayilonda bese kugcineni kuyabuza ucabanga ukuthatha yipi decision. Uyazwa mase kuthiwa sekufuneka wena ke manje hayi ngicabanga nje ukudivorce ngiyayeka. Yazi khona abanye abathi khona umunye umama engike ngahlangana naye odivorceile hayi ngoba befuna ukudivorce kodwa sebebuyelene futhi bashadile ba happy. Buyile ubaba ekhaba buyelana baqala phansi bashada. Kodwa sengizama ukusho ukuthi kunezimo ezikwenzisa ngenxa yabantu abaseduze kwakho. Kodwa uJesu Thembeka uthi I am a wonderful counselor. Amen. Umuya kuyo ufika umtshela ukuthi kuukuthi. Phulukiswe nje lapho. Ngaphulukiswa inzondo inhliziyo izifo eziningi zilelela. Ungakhulumisana nomuntu nibanga ulayini ningakhulumisana nomuntu khona umunye wakhe lana wami owadla indawo yami yathi inkosi muphi khona umunye ubaba owathatha 350,000 cha ukuthi phela sengiyanqamula isikhatha siseko ngabe ngiyanda ngathi mengithi ngiyayifuna imali yami wathi inkosi muphi kusho ukuthi yakhe ministry ilele kupheni chabo ukupha ukuxolela ukwedlulisa amen kwenza imiyalo kwenzizwe iyona into ethokozisa uNkulunkulu ukumlalela. Mama Mavundla siyabonga kakhulu ma siyabonga nje ukuzoshare nathi uhambo lwakho ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wakuvezela futhi wazifezekisa ezifiso zakho wakade uyikhulume usemncane useyintombazanyana zokuthi mina ngizoba usomabhizinisi ngihlale emzini omuhle wakunikeza lokho uNkulunkulu kodwa nje wayifuna ukuthi umbone mfowethu. Hayi ngiright mfowethu ngiphile man yes amen. Yeah. Muntu nomuntu unohambo lwakhe. Sawona mphazima. Uyaphila mphazima kana? Hayi, akakhulumi nokukhuluma lakhe ngazi noma. Angikhethe kwemayi. Ngazi noma uxa
iloku namo bekade kungixakile ukuthi hayibo wena wa Grey kusuke ekhanda ijazi ingubo kodwa Mphazima wathathwapi nama microphone a Grey cha nje ngijahino lezimhlophe ayifiki sengithi angithi fast forward the process uyajabula sifuna nje ezimnyama thina sebenze kahle Mphazima cha sesiyakushiya thina. Yeah, no, siyabonga a great show like always. Abantu bayaphila ngokuza ufakazi kwabanye abantu. Kuningi nje nathi sikwazi esadlula kukho esibona ukuthi hayi. La abantu basebethi baqedile. Uyabo? Kodwa ngiyacela ngathi kumele uze la ko. Yazi kodwa into engeke ngiyibuke khona ngisanda kumtshela ngihlangana naye bekunengozi lapha ngakandundulo. Ngihlangana nomntwana uThulani Zulu owayekhulumela umdlokombane. So sesiyakhuluma ke sikhuluma ngendaba yokusebenza nje nezimo zaseykoleni. Ngithi mina yazi ukuthi izinto eziningi esinazo kwesinye isikhathi ngabe asinazo kuba sisukanga la esasikhona. uNkulunkulu yakhala ukhalisa ukuthi ucomfortable la kade ukhona. Kodwa mase ufikile kade kusakhona uNkulunkulu ekhiphe kabuhlungu. Uthi hawu kanti uNkulunkulu wawo ngiletha la so ngithi ke kubantu ningabokhala njalo ngoba uNkulunkulu kususa endaweni yabo ngiyayilinganisa abantwana bakwaIsrael ukuthi bese eGibhithe baba comfortable bathi mase besendleleni bezubuhlungu bokukhishwa endaweni embi bajika bathi hayi bekungcono eGibhithe besidla namasi kodwa mabe bephakamisa amehlo bacabanga ngeKenana babeya kulo babeyothi noma bezubuhlungu bathi asambe masishana so uNkulunkulu uyakukhipha esimeni esibhlungu kodwa wena ungasasiza ubhlungu baso ngenxa kusijwayela kanti ukubekela okungcono kunalokho ubona mawusulapho uthi uyazi kube ngangakhalanga mhla ngikhishwa lapha ngoba ukube ngangazi ukuthi kanti ngize endaweni enje yabona izinto esinazo namhlanje izinto abantu ababecabanga ukuthi bayasicindezela ababecabanga ukuthi kuyophela ngathi kodwa ke khona into exoxa ubusasifunda angazi wafunda lapho wena ubukhuluma isingisi thina hayibo kafundeke yabo lento ethi pepe wazi wangweza phela ngiyazi kahle leyo ngane kwami sisho njalo bobuye uthambe njengomhlanga ukuze ungephuki umizimo zokuphusha uthambe uyovuka ngelinye ilanga Makhulu lawo mazwi Mphazima siyabonga nje nawe futhi sikufiseleke uhlelo luhlemlelo Khosi FM bekungako kwanamhlanje besikade ke sikuphathele kona mina ngothembeka uMazondo wakacela uNkulunkulu kwangathi ke ngagcina angigcine nami kuze kube ke siyahlangana futhi kuzona ke inhlelo zoKhosi FM ngokuzayo nisale kahle